Okay, sibuka lesi sibalo esikanjena njengamanje sisisa kwi-first principle ukuthi singasenza kanjani. Senza lento esiyenze kulesi sinye isibalo. Senza njani? Soqale sibuke le equation le ukuthi izothini yona uma sesinanga. Ngithi siyazi vele ukuthi uma sesidila nale equation sibhala eceleni sithi f x plus h izothini yona. Ithi lento lena la kuno x khona wena ureplace ngobani ngo x plus h. Futhi uyabuka la ukuthi 2 uyimele vele futhi 2 minus 3 into x plus h squared. Ubuka ke lana ukuthi ngicabanga ukuthi sivele sesiqede khona la isibalo sikhombisa sesifaka la. Sizothini? Now f at x lapha solve lo. Sizothini? 2 minus 3 sisolve lo ukuthi lona siyazi vele ukuthi uma umsolve uzothini uyayinanga lento le uyayifactorize futhi ungathi uyayisimplify futhi lento ungayi-expand ukuthi x plus h into x plus h x squared plus futhi lento ithi x squared plus 2xh plus h squared. Siyazi sunento kanjena base siqedile futhi siyazi ukuthi ithini ithi 2 minus 3 lo 3 lo uzomultiply la phuma bani negative 3 x squared negative 3 times lo nang lo should phuma bani negative 6x plus h negative 3 times lo nang lo should phuma bani negative 3h squared. Then siyabuka ukuthi kupho kufana la siyabona ukuthi ayakukho futhi lento lesingayifaka njengoba injena la nake njengamanje siyabona ukuthi lo fx plus h ulingana nalo la kuno fx plus h sesofaka lokhu kwethina sesiyaqala sithi limit x limit h is approaching 0 simkhohlwa sesofaka lokhu kwethina njengamanje sothi 2 minus 3x squared minus 6x plus 6xh minus 3h squared. Lesayini ke le ngikhuluma ngayo ukuthi abayibuka abantu sigcina sidala izibalo ziba wrong le sign leya. Futhi siyaqhubeka ke siyayifaka njengamanje sithi kanje. Ngakho uma senza njani uvula ama brackets akho uthi negative into 2 minus 3x squared all over h. So nento kanjena yaqhubeka futhi limit h as approaching 0 futhi sobani sino 2 minus 3x squared minus 6xh minus 3h squared. Sithi negative times positive futhi uzobuya bani negative 2. Sithi negative times negative negative 1 times negative 3x squared. Kuno 1 akhona la but invisible futhi negative 1 lo. Futhi sothini negative 1 times negative 3 sophuma bani positive 3 plus bani 3x squared. It's 3x squared all over h. Saqhuba futhi limit h is approaching 0. Sesiyabuka ukuthi okay sibuka ke manje izinto engama like terms ezifanayo esingakhona ukuyisolve la. Siyabona ukuthi okay kuno 2 khona la o positive kuno 2 negative la. Shuthi laba baya minus 2 minus negative 2. Siphinde sibuke futhi kuno negative 3x squared la oy like term nobani nalo. Shuthi laba bayaqedana la. Shuthi sisala nobani thina no negative 6x h minus 3h squared all over h. Siyabuka la ukuthi khona h okhona la khona h okhona la shuthi singaminus lo h lo nalo h lo alo siyazi no h onanga la shuthi kuzosala bani limit h is approaching 0 I'm factorize apha. Shuthi siyabona ukuthi la
kuno h okhona la, kuno h okhona la, should now keep h ngaphandle. Kusale bani? Negative 6x minus 3h all over bani? H. Siyazi ukuthi okay, sekuno h okhona la no h okhona la, should laba ba divide baqedana. Kusala bani? Limit siqhubekela lana isibalo sakho. Limit h is approaching 0. Bese siyazi siselelwe into ethi negative 6x minus 3h kanje. Usuyabona ke lapha ukuthi la kuno x la kuno h khona wena usuzofaka u0. Shithi lapha usuzosalela into ethi usuyamkhipha lo limit bani uzosala le nto le. Shithi answer yakho, final answer yakho bani? So faka u0 la kuno h khona wena usuzofaka u0. Shithi negative 3 times 0 u0 lo. Shithi sesalelo bani? Final answer yakho bani? Negative 6x answer yakho. Ukuze uyicheck ukuthi correct yini, ubukela lapha na kwinangi yakho wena uzoderive le nto yakho la. Uyi derive le nto vele izokukhiphela unangi because this is a constant, izokunika u0. Shithi uzothini? Constant le. Shithi ifana no0, so consider as u0. So thatha lo 2 lo simultiply nalo phume ba negative 6x. Shithi 2 minus 1 buye le nto le. Answer yakho.